Sibingelele sesibuyile no part 2 la sikhuluma khona ngabelungu ukuthi bavela kuphi, because sikhule sazi ukuthi bavela kuNkulunkulu, siphuma kubona. uNkulunkulu wadala umlungu, zonke lezinye izizwe zaphuma kubona, right? Now sichazile ku part 1 ukuthi sikuvezele ukuthi abelungu bakhiwa i-sciences noma badalwa noma badalwa i-scientist ekuthiwa uYakub kwahamba bambiza ngoJacob. Lo Jacob uyena lo bamfaka eBhayibhelini igama lakhe ngoba benzele ukuthi igama lela libe superior, nanokuthi nazi ukuthi into enoNkulunkulu nje into enomlungu phakathi, right? Now uYakub sikuvezile ukuthi wagcina ephuma underground ngenxa yendlela azaleka ngayo, wayo emhlabeni wazohlala eSouth Arabia endaweni ekuthiwa iseMecca. Wakhula khona uYakub ngenxa yokuthi wayengayena umuntu oyenormal, right? Nekhanda lakhe lalikhulu kakhulu and ibrain yakhe like it's double the size of a normal brain of a human being, right? uYakub waye excel kakhulu esikoleni and inzondo yakhe ngabantu abamnyama labo ababese underground nabantu abamnyama abafica emhlabeni yayisezingeni eliphezulu. Ngobani? Wayebona ukuthi ibona abalethe lokuhlupheka kuye, akasenababa, uyahlekwa futhi ngenxa yesimo sekhanda lakhe nesimo sakhe, yabo. So waba nenzondo enkulu ngabantu abamnyama, wabanyanya abantu abamnyama, and then ilapho afunga khona ukuthi uzokwakha isizwe esiyo control abantu abamnyama, esiyobusa abantu abamnyama, esiyophatha abantu abamnyama, right? So wayazi kahle ngamhlophe ukuthi ukuze enze lokho kumele ukuthi ahambe ayofunda i-mathematics. I-mathematics ayiveli khona nge-6000 years ago, yayila eAfrica, eNorthern Africa. Ukhumbula ukuthi civilization yaqala kephi? eAfrica. Yonke into izalwe eAfrica, right? So understand ukuthi kumele ukuthi excel kwi-mathematics ne-science nama-genetics. Lezo ifundo zo-3: mathematics, science, genetics. Nangampela wa-excela kuzo zonke izifundo zakhe, futhi wahamba wonke ama-institution noma ama-universities abesekhipha incwadi, wabhala incwadi ekuthiwa i-trigonology, 120 degrees. Le ncwadi yayine-blueprint nayo yonke into yokuthi bazosiphatha kanjani isizwe sabantu abamnyama. Ukhumbule ukuthi isizwe sasikhona sabantu abamnyama kuphela. Now wabhala i-blueprint nencwadi eveza ama-tricks, njengoba kuthiwa i-trigonology, iphetha ama-tricks ukuthi bazobaphatha kanjani abantu abamnyama, bazobaqetula kanjani, bazobenza kanjani babe yigdela zabo. Njengoba kuthiwa trick, it's because he was the father of tricks. He knew ukuthi ukuze aphathe abantu abamnyama kumele abatricke. Ngobani? Ngaleso sikhathi kwakukhona abantu abakhuluma iqiniso lodwa, babengekho abantu ababekamba amanga noma betrick abanye abantu. Yinto leyo eyasungulwa ngayo ukuthi nayo into ezongisebenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngibaphathe abantu ngokuthi ngibatricke, lie kanjalo. So kwahamba-ke wahamba elishumayela ivangeli lakhe uYakub kubantu ababekhona kephi? eMecca. And abantu abaningi bagcina sebekholelwa kulento yakhe ukuthi no, nathi siyafisa ukuthi sibe ingxenye yalento. Ngobani? Wayebathembisa ukuthi lento izoshintsha umhlaba, ibona boye bebesevwa, ibona futhi aboye bephethe umhlaba. Bonke laba abanye abantu abamnyama noma laba abanye abantu abakhona bazobe besebenzela bona. Bagcina sebekholelwa kwi-trigonology. Le doctrine yakhe ibizwa ngokuthi i-trigonology, right? Bagcina sebekholelwa kuye. Kwahamba banda kakhulu abantu abakholelwa kulento kephi? eMecca. Inkosi yakhona eMecca yabe simbopha uYakub, yabe sibopha nabalandeli bakhe. Kodwa kwacaca ukuthi engathi baningi kakhulu labantu, amajele segcwele. Uthe lapho yabe sibona inkosi ukuthi ayihambe yohlangana naye uYakub, imbuza ukuthi singayiqeda kanjani lento, iyiphi ideal esingaba nayo mina nawe ukuze iphele lento yakho ezweni lami. Wabe sesho kuYakub wathi, "Mungase unginike ama-resources
unginike nama finances nayo yonke into engizoyidinga. Ngizophuma nabo bonke abalandeli bami sihambe siyoqala civilization yethu. Inkosi yakuthanda kakhulu lokho yabe sithi kulungile like inkinga. Kwathatha 20 years ukuthi ucollecte zonke izinto ayidingayo ubani uJacob. Nangampela kwathi sekuphele lo 20 years bafakwe emkhumbini uJacob nabalandeli bakhe. Abalandeli aphuma nabo babe u59,999 babe u60,000 ngaye kodwa abalandeli babe u59,999 aphuma nabo uJacob bengena emkhumbulo when they were being exiled from Mecca, right? Umkhumbu wasuka ke lapha eSouth Arabia wasuka uzungeza iAfrica, right? Sebeya kephi sebeye endaweni yabo la khona abayokwakha isizwe sabo esizocontrola abantu abamnyama. Emcabangweni yakhe wayefuna isizwe esihlukile ngebala from ibala labantu abamnyama, right? Ekuyisona socontrol abantu abamnyama. So uJacob wathi esehamba nesizwe sakhe sabantu abawu59,999, right? Bangena emkhumbini bahamba wabe senza study under a microscope wabona ukuthi unama genes awu2, une darker gene ne lighter gene. I darker gene iyavela from ubaba wakhe wemnyama, and then I lighter gene iyavela from uma wakhe sithi ngolumi lezulu umuntu ompofu, umuntu okhanyayo ngebala, right? Wabona ukuthi une lighter gene as well. So wabe sethe kumkhumbuso usuka lapha eMecca sebehamba nesizwe sakhe sabantu abawu59,999. Wabe seqala ke elala nabantu besifazane kwakuthi bebethola izingane. If ingane emnyama wayephotha ngale komkhumbi emanzini ibulawo. Uma kuukuthi impofu noma ilighter lo ngane yayigcinwa ukuthi iphile. So abantu ke base baqala ke baxwaya sebebona ebulala izingane ngalendlela ayibulala ngayo. Base bathi abantu no ngeke sikwazi ukuthi sibe ingxenye yalento yakho oyenzayo ndoda. U95% wabantu asuka nabe Mecca baxhuma ngizothini basala ezitobhini baxhuma emkhumbini behlika baphuma uhambweni lakhe wasala no5% wabantu asuke nabe eMecca. Now u5% wabantu abawu59,999, that is 599, okusho ukuthi wasala nabantu abawu599 emkhumbini okuyibona abathi thina sokhomisa thina sizoba nawe kuze kufezeke lokhu ufuna ukuthi kufezeke sibe isizwe esiyocontrola abantu abamnyama, right? So wayelokho enza leyo process ibizwa ngokuthi it's grafting leyo ukuthi athi ufuna abantu bebalele emhlophe kuphela bebalele emnyama kabafuni. So that was called grafting. So walokho ayenza leyo process ezala izingane emnyama ibulawe empofu ihlale nabantu besifazana ababekhona lapho kulabantu ayehamba nabo base bahamba baze bayofika ezweni ekuthiwa ise-Patmos. I think lelo lizwe libhaliwe eBhayibhelini ekuthiwa ise-Patmos, I think ilapha ko-Greece, right? Bathi mebefika kulelo lizwe ilapho ke aqala khona ke ukuthi lento yakhe yokugrafta ibe intense, right? Wakwenza kwaba umthetho ezweni ukuthi only abantu abampofu kuphela bavumelekile ukuthi babe nezingane, abantu abalighter kuphela bavumelekile ukuthi babe nezingane, abantu ababemnyama base bebulawa. If ingane izaliwe imnyama yayibulawa ngokuthi igwazwe ngenayiti noma ithathwe ihambe iyofidwa izilwane wild animals le emahlathini noma ihambe iyoshiswa mesifile, which is called cremation lento yokwenza umlotha, right? That's how much ayebanyanya ngayo abantu abamnyama into nebalele emnyama yena umsungulu lo obizwe ngokuthi uJacob, right? So wabe sefundisa amadodana akhe nabazukulu bakhe ukuthi nansi iprocess enizokwenza ngayo ebizwa ngokuthi igrafting. Kwathi mase kuphela u200 years wabe sedlulile ke emhlabeni ngoba yena wadlula emhlabeni ena150. Kwathi sekuphela u200 years wabe esenabantu abanjani brown skin people only, not dark, brown, right? Labo bantu babebizwa ngokuthi Rubenoid. So labantu brown noma ababe brown babebizwa ngokuthi Rubenoid,
So wabe sedlulile ke emhlabeni uYakub ebafundisile amadodana akhe, ebafundisile nabazukulu bakhe ukuthi nizoqhubeka nokugrafta. Only the lighter one will remain. Only the lighter babies will remain. So emva kwa 200 years successfully wasenengane ezibrown zodwa zokwakha isizwe sakhe. Kwahamba omunye 200 years bele kubenza le process efanayo, wabe seba nezingane eziyelo zazibizwa ngokuthi citronoid, right? Kwahamba omunye 200 years wabe seba nezingane ezibizwa ngokuthi albinoid. Yilaba ke abanebala elimhlophe leli olaziyo njengamanje. Kwabe sekuba khona isizwe ke sabelungu esimhlophe esinama genes amhlophe kuphela, right? Okusho ukuthi lo muntu omhlophe melana nomhlophe bazokhipha umunye omhlophe, kodwa melana nomuntu omnyama kwenzakalani? Uyashintsha umbala, kuphuma umuntu odarker, yabo. So uYakub grafted his way ekutheni kuze kufike kube khona leli bala elimhlophe, and abamhlophe kakhulu ibona ba-inherita lenzondo le ekhona. Lenzondo bakhula ngayo, bakhiwa ngayo, and bayi-inherita, and ingama-genes abo futhi as well. Into engama-genes abo as well, into ekwi-DNA yabo futhi as well, yabo. So babe sebakheka kanjalo-ke abantu abamhlophe ababizwa ngokuthi ama-albinoids. Ngizoqhubeka no-part 3 sengichaza ukuthi emva kokuthi esasakhileke lesizwe kwabe sekwenzakalani. Sicela ukuthi sibambe la. Siyabonga kakhulu.